Kanti lo malume ucabanga ukuthi uba ngempela. Wenza noma yini nje ayifunayo. Rivati, usithatha phi isibindi sokuthi aziphathe kanje? Ucabange kanjani nje ukuthi mina ngilungele ukushada naye? Uma ake eza nje laphambi kwami futhi, ngizomkhombisa kahle ukuthi ngubani mina. Wesisi, njengoba ngithukuthele kangaka nje wenzani kanti la ecingweni wena? Phela mina naloya malume besijabule kabi empilweni zethu. Wonke lo monakalo wenzeka ngenxa yale khekhe lakho leli. Manje ngiqonda ukuthi yiphutha likabani leli? Elakho, elami, elikamalume, elekhekhe. Hayi cha. Yiloko engikushoyo. Yonke into ibheke phezulu manje. Uyabona nalo cingo lwakho lolu. Lile lile li hayi phone, hayi phone, hayi phone lalela ngithini. Ngiyazi ukuthi ungakhuluma ngalento ungaphezulu ubusuku bonke. Kodwa ngicabanga ukuthi kufanele ulale manje. Kungenjalo uzothola imibuthano eminyama ngaphansi kwamehlo akho. Awufuni ukuba iqhawekazi? Ngiyobheka inyanga njengamanje. Ulale kahle. Ukhuluma ngenyanga Rivati. Ingabe leyo nyanga ibaluleke ukudlula mina yini? Angibalulekile nhlobo phela. Isela, isela, Lila, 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 isela, Lila, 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 isela, Lila wenzani isela, umshayi Lila. Ya, ya, sela ndini, ufunani la? Eh, khuluma. Ana. Lila, uma ufuna ukumshaya, kuzomela ushaye mina kuqala. Oh, nobabili kusho ukuthi niyisigebengu. Futhi wena awuzange ukuzobona inyanga la. Uzobona isigebengu sakho lesi. Lila, akusona isigebengu lesi. Lona uVikrant. Ungena endlini yethu njengesela. Ngakho kisela. Lila ntokazi. Ngiqonda ukuthi nkosazana uLila. Kukhona afisa ukukusho lapho kuwena. Into zami ukuyisho lapho ukuthi mina igama lami ngingu Vikrant. Asikho isidingo sakho konke lokho kusemthethweni. Igama lami nginguLila. Ngakho ke ngibize ngoLila. Qhubeka. Ini? Ay, cha. Isha, Lila, kungcono. Manje ke unesikhathi esingakanani lo mdlalo wenu? Umdlalo, umdlalo. Ini yona? Ungizwile? Lokubuka kwenu inyanga. Lila, ngimthanda kakhulu uVikrant. Naye futhi uyangithanda. Hey! Dedela isandla sakhe. Dedela. Vele nje uhlehle hlehle. uLila ukhuluma iqiniso nkosazana, impela siyathandana. Futhi nje nkosazane, uRevati ngimthanda ngaphezulu kwempilo yami uqobo. uRevati uyimpilo yami. Emaqinisweni nkosazane, thina siqeda insuku eziyikhulu sindawonye nkosazane. Eziyikhulu. Ngakho ke ukuze ngizogubha lo mkhumbi wena nkosazane, ngilethe lesi sipho kuRevati. Ooh, insuku eziwu-100 nithandana. Okusho ukuthi nobabili benibungaza la. Umzozo wodwa. Revati? Okwakho lokho. Mnumzane uRomeo, sukuma. Hayibo, Usithatha phi isibindi sokumnika isipho phambi kwami? Ingoba ngiyazi kahle kamhlophe ukuthi uzomeseka. Umqondisise futhi njengodade wenu omncane. Lila. Lila ngithi wena wathi uzongeseka kunjalo. Ngiyacela Lila. Indaba wenza kanjena ngiyacela, ngiyacela, ngiyacela. Rivati, ngiyasenzisa nje. Ha? Uyisiphukuphuku wena. Bengifuna ukumgcona kancane nje. Mnumzane uVikrant. Isinqumo sikaRivati wami isona esingcono kakhulu. Lokho kusho ukuthi uqinisile. Ngakho-ke asikho isikhathi ngoba lapha imina ohlala exova izinto nje. Kodwa uRivati uhlala njalo enze okufanele. Manje ke uRivati uyakwethemba. Kodwa uma wephula ukwethenjwa nguye, ngizokulimaza ngempela. Lesikhathi ngeke sifike. Ingoba ngiyazi kahle kamhlophe ukuthi ukwethembana kubaluleke kangakanani othandweni. Futhi ke ngempela uRevati uyinto yakuqala ebalulekile empilweni yami. Revati, into engifuna uyazi ukuthi mina nawe singosofa silahlane sithando sami. Into ebalulekile ukuthi nje siqhubeke siphila sithando sami. Ngiyokuthanda ngize ngene egodini. Hayibo. Kuze kuyifilimu bo. Njenganami. Rivati, hayi ukhethe ngempela ba. Rivati? Hayibo, wonke umuntu ngokushesha hambani hambani. Gijimani, hambani. Lila. Hayibo. Ngigijimelani kodwa? Uwena, uwena okumele ugijime. Baleka, Kodwa- hamba hamba hamba. Angizange ngivalelise nje kuwena Rivati, Rivati. Usale kahle sithando sami uyezwa? Hayibo nina, isikhathi sothando yini lesi? Ha, wenza isiqinisekiso ukuthi wenza yonke into ngaphambi kokulala futhi ungithumele umyalezo. Mnumzane uyezwa? uRomeo. Futhi Sithando sami. Angisho lutho ngoba yimina. Kodwa u-anti mangasafike la, kuyophela nya lento yenu. Ngakho ke Kulungile, hamba. ungithumele umyalezo. Hamba. Kancane kancane. Myeke, myeke ahambe, akahambe. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo-7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.